Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, samdumisa ukuba sihlanganise ngalesi sikhathi. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyethemba senibukile ku-YouTube inkonzo yokukhulekela ukhetho ebesinayo izolo ebandleni. Bekuhlangene amahlelo amaningi ezokhonza, noma abanye abazalwane-ke bengafikanga, kodwa-ke bekukhona amabandla abekhona nabefundisi abebekhona. Ngethemba nibonile-ke ku-YouTube, angikufakanga ku-WhatsApp, ngifake ku-YouTube kuphela. Kushuthi uma ungekho-ke ku-YouTube, hamba uyobheka khona uyibone inkonzo yayizolo, lapho bekuhlangene khona amabandla ekhona lapha entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, bajabulile kakhulu, bajabulile. Siyambonga uNkulunkulu. Siyakholwa-ke ukuthi inhloso enkulu ukuthi basubscribe. Mase besubscribe-ile sezizongena ney'nkonzo zasentabeni kubona. Yayibona leyo nto, iy'nkonzo zasentabeni. Angithi manje subscribe-ile, kusho ukuthi njengoba izongena nje le uma ngiqeda ukukhuluma, isiyangena njalo nakuyena, kanti ubengeke ayithole. So kudingeka ukuthi-ke sibafake kwi-video bonke bengamabandla ahlukene, ukuze-ke bakwazi ukubona ney'nkonzo zasentabeni ku-YouTube. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Ikhona-ke igroup ikhaya lezwi. Mhlawumbe uyathanda ukungena ekhaya lezwi, uyathanda ukuthi ukhule kumoya, njengoba ubaba uNsibanda ephiwe inkonzo yokufundisa kakhulu. Umzalwane uyakhula, umzalwane kwenzeke leli zwi elithi uNkulunkulu ufisa ukuba bonke bafinyelele ekumazini. Siyabonga kakhulu ngakho konke, ney'khulumi, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Bangcwele-ke kufanele siqhubeke nenkonzo yethu. Ngisele emuva no-WhatsApp, ngisele emuva kakhulu ngoba sibuye ebusuku izolo enkonzweni, ngalala ekuseni, ngafaka abantu kuphela, kwase-ke ama-VN ama-messages ahlezi alindile. Kwafanele ngihambe ngiye esikoleni, bengisesikoleni namhlanje. Kwazise-ke phela ibandla ngikholwa ukuthi liyazi ukuthi uNkulunkulu ungisizile, sengiwuthisha esikoleni seBhayibheli kusukela ekuqaleni kwalo nyaka. So bengisesikoleni-ke ngiyofundisa, ngisanda ukubuya-ke njengoba sengenza le nkonzo. Ima-ke sengizonika ithuba-ke ngibheke u-WhatsApp mawubuka-ke lishonile ilanga. Ngakho-ke angazi ngempela, yazini ukuthi ngisele kusasa, siyavuka senkonzweni, so sisele nje-ke. Kodwa-ke uNkulunkulu siyamthemba. Igroup inkulu ngishilo, ngathi uma uthumela namhlanje lindela ukukuthola kusasa. Hhayi-ke siyambonga uNkulunkulu wethu. Sizoyizwini lenkosi sisakhuluma ngabo ubunye kuKristu. John chapter 17, singakafundi-ke ake ngiguqe ngikhuleke, simnxuse, simcele Baba wethu osezulwini, Inkosi yethu uJesu Kristu, umoya ongcwele babe phakathi kwethu ngomoya ongcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngethuba, siyabonga ngakho konke. Udumo silinikeza wena. Iba phakathi kwethu ngomoya wakho oyingcwele, ukhulumisane nempilo zethu, kuthi labo abasekhaya lezwi egruphini ka-WhatsApp bakwazi Nkosi ukusizakala, nabaku-YouTube bakwazi ukusizakala. Ngiyabonga Nkosi ngakho konke. Dumo lonke silinikeza wena, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Hhayi-ke siyambonga uNkulunkulu wethu. Kuyafundeka-ke kanje, John 17 sikhuluma ngobunye kuKristu. Soqala kuvesi 20 sigcine kuvesi 26. Angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye
njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Verse number 22. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona, ukuze babe munye njengalokhu thina simunye, mina kubona nawe kimina, ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile, wabathanda njengalokhu ungithandile. Siqhubeke-ke futhi. Verse 24. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona, ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Verse 25. Baba olungileyo, izwe kalikwazanga, kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Verse number 26. Ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona, ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo nami ngibe kubo. Uthi ngibazisile igama lakho. Uyalazi igama likaBaba na? Unamagama amaningi, yebo, kodwa wathi ufuna ukubizwa ngokuthi kuze kube phakade uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, noNkulunkulu kaJakobe. Siyamdumisa-ke uNkulunkulu wethu. Sizoqhubeka-ke nezwi esivele siqhubeka ngalo ukucacisa lolu daba. Izwi esiqhubeka ngalo silithola kukaJohane chapter 15. Siqale kuverse 18 siyaqhubeka. Ngizoqala khona siqhubeke-ke, ngicela ukuthi singene ku-23. Uma izwe linizonda, niyazi ukuthi langizonda mina ngaphambi kwenu. Uma beningabezwe, izwe belizakuthanda okwalo. Kepha lokhu ningesibabezwe, kodwa nganikhetha mina ezweni, kungalokho izwe linizonda. Khumbulani izwe enganitshela lona mina lokuthi inceku ayinkulu kunenkosi yayo. Uma bengizingele mina, nani bayakunizingela. Uma begcine izwi lami, nelenu bayakuligcina. Verse number 21. Kepha konke lokho kuyakwenzeka kini ngenxa yegama lami, ngokuba bengamazi ongithumileyo. Verse number 22. Uma bengingafikile ngakhuluma kubo, ngabe abanasono, kepha kalokhu kabanazaba ngesono sabo. Verse number 23. Ozonda mina uzonda noBaba, ozonda mina uzonda noBaba. Verse 23 uyashubisa abazalwane. Uma umzonda uJesu, uzonda noBaba wakhe. Uthi ozonda mina uzonda noBaba. Uyamthanda uJesu? Ngiyabuza mina ukuthi uyamthanda yini uJesu? Waphela uJesu kufanele umthande, ngoba uma umzonda inkinga leyo. Masibheka izwi lenkosi, John chapter 5 verse 23, ukuba bonke bazise indodana njengalokhu bazisa uyise. Ongayazisi indodana kamazisi noyise oyithumileyo. Yazise indodana, yazise. Ozonda mina uzonda noBaba. Ongayazisi indodana kamazisi uBaba. Manje abantu abaningi bathanda ukwazisa uBaba, bethi abafuni ukuxoxa nendodana, abafuni ucommunicate nendodana. Abanye baze bethi uJesu uyiwele, ngoba nakho enguJesu Kristu waseNazaretha. Bathi-ke uyiwele. Angizogxila lapho. So-ke ngamanye amagama abazalwane, asimthande uJesu noBaba simthande. Masizonda uJesu noBaba kusho ukuthi siyamzonda. Ozonda mina uzonda noBaba, ukuba bonke bazise indodana njengokuba bazisa uyise. Ongayazisi indodana kamazisi noyise oyithumileyo. Mazise uJesu, mazise mntakababa, ngoba ozonda yena uzonda noBaba. Uthi verse 24,
kaJohn 15, uma bengingenzanga phakathi kwabo imisebenzi engenziwanga ngomunye, ngabe abanasono. Kepha kalokhu babonile bangizonda nami noBaba. Le misebenzi eyenziwe ekhaya lezwi iyisimangaliso, ngoba uma ngabe bingenziwanga ngaba unasono. So uyizwile bafakazile abazalwane, unesono uma ungamkhonzi uJesu, usuzwe konke lokhu asekwenzile. Nkosi yethu uJesu phela ifuna sazi izinto ezenzeka kuthina. Wena-ke yini inkosi uJesu eyenzile kuwe? Uyalazisa nje izwe, uyafakaza ngalezo zinto. Uma bengingenzanga phakathi kwabo imisebenzi engenziwanga ngomunye, ngabe abanasono. Kepha kalokhu babonile bangizonda nami noBaba. Uma ungayidini imiyalo kaJesu uyamzonda. Uma ungalenzi izwi lakhe uyamzonda. Uma umzonda noBaba kusho ukuthi uyamzonda. Bazokujezisa ngokubazonda kwakho. Uzojeziswa nje. Kufanele ungabazondi. Kufanele ubathande. Uthande inkosi uJesu njengoba uzithanda wena. Mthande ngothando likaBaba. Mthande ngothando lwasezulwini. Ngoba uthando lwasezulwini lusemqoka. Uzonda mina, uzonda noBaba. Verse 24. Uma bengingenzanga phakathi kwabo imisebenzi engenziwanga ngomunye, ngabe abanasono. Kepha kalokhu babonile bangizonda nami noBaba. Sekuphela abantu ongabazonda yini-ke uma ukuthi wena inzondo uyayithanda. Usungazonda umdali wakho, uzonda umuntu okubumbile, ongakubhetshiza kanye nje ngelinye ilanga ugoduke kulo mhlaba. Bekungafanelanga kube njalo. Bekungafanelanga kube njalo. Ngokuba noyise kahluleli muntu, akunika indodana konke ukwahlulela, ukuba bonke bazise indodana njengokuba bazisa uyise. Ongayazisi indodana kamazisi noyise oyithumileyo. Mazisi uJesu. Nkosi yethu uJesu ifuna sibe munye. Nkosi yethu uJesu ifuna ubunye phakathi kwebandla layo. Ijabulile izolo ikhulunywa indaba yobunye emkhulekweni ebesikuwona. Kwakhalwa ngobunye ukuthi kube ubunye bebukhona phakathi kwabefundisi, bekufanele le yandi igcwale. Ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu asisize sibe munye siyibandla lakhe. uNkulunkulu asisize silazi igama lakhe, inkosi uJesu esazise lona. Ngoba uthi uJesu ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo nami ngibe kubo. Lolu thando lufika ngokuthanda uNkulunkulu. Lolu thando luhambisana nokuthi uNkulunkulu uluthando. uNkulunkulu wethu bazalwane uluthando. Uma eluthando asimthande. Sinikele ukuphila kwethu, sinikele uqobo lwethu ngenxa yakhe. Ngoba unguJesu Kristu ophilisayo. UnguJesu Kristu onakekelayo. UnguJesu Kristu indlela neqiniso nokuphila. And akho noyedwa ozoya kuBaba wakhe ngaphandle kwakhe. Sikhuluma-ke bangcwele ngobunye. Ngoba ngaphandle kobunye ngeke sifike ndawo njengabazalwane. Ubunye obusebenzayo. Divided we fall, but united we stand. Asihlanganeni bazalwane, sime, simkhonze uNkulunkulu wethu. Ngoba uNkulunkulu wethu uyasithanda. uNkulunkulu wethu uluthando. uNkulunkulu wethu yikho konke kithi esikudingayo kulokhu ukuphila. Wena uhlome ngani usekulokhu ukuphila? Yini abantu abazobona ngayo ukuthi wena ungumlandeli kaKristu? Ukuthi masibe munye, sithandane, sizwane. Ibandla elingekho munye liyahlakazeka. Indaba mayiqale ebandleni, sibe munye.
Indaba mayiqala ebandleni, lazi ukuthi linezitho eziningi ezihlukeneyo zomzimba okufanele lisebenze ngaphansi kwazo. Lazi ibandla ukuthi ukuze umzimba kaKristu uphile sidinga ukubambisana, akekho omkhulu kunomunye, akekho ongcono kunomunye. Sonke phambi kaNkulunkulu siyalingana. Mntakababa, Kristu uyakuthanda. Mntakababa wasikhulekela uJesu chapter 17 verse 1 kuya ku-26. Ngakho-ke masisondele esihlalweni somusa, sisondele ukuze sigezwe, sihlanzwe, sibe ngcwele ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyacela-ke bangcwele sisondele kuNkulunkulu, simbonge ngenkonzo yethu, sikhuleke, siguqe. Udumo lonke lungolwakhe, yena ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngisondela kuwe ngalesi sikhathi. Siyabonga ukusithanda kwakho, siyakubonga ngayo yonke into osenzele yona. Khuluma-ke Nkosi ngezwi lakho, busise kube yilowo naloyo. Nkosi, ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo, uJesu Kristu oyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngokuvuma kwenkosi kusasa sinenkonzo yokushisa. Kusasa sinenkonzo yokushisa. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akulondoloze. Wabonza ibandla uyavalelisa, uthi uJesu Kristu inkosi.